Hawu yaphela imoto yabantu N2. Oh! Intsha le moto, intsha. Hawu! Just! Hello ngani sakwethu ngikubingelele nginamukele kuyona ke i-channel bafowethu la njengoba nibona amalangabi lawa awemoto ekuthiwa ibisha lapha ke ku N2 iye yapostwa ke omunye ke usisi la ku TikTok share nje yona le video. So into eyenzakalayo abantu bayakhomenta ke lapha ke and futhi ke kunomlayezo ngiwubuke ngayo le video ngithi ke abantu njengoba ke sekuyilezi ikhathi mabazi ukuthi ke imoto vele kuyashisa manje abacheck namanzi ukuthi akhona yini zonke izinto bayicheck before besuke bethathe ke ama road trips okanye ke bethathe ke uhambo abasuke ke belithatha ngaleso sikhathi. So angeke ke ngaba ne reason ukuthi ke kungani ngempela le moto igcina ke ifikelwa ilesimo ke silangabi. There might be some things ekade faulty or mhlambe ke kunezinto ke ebekumele ke zenziwe emotweni kodwa bezingenziwanga ngesikhathi yabo. So baningi ke abantu abazwakalisa ke ukuthi ke bezwelane nalomuntu lo umnikazi wayo le moto. Kuthiwa ke ube khona ke naye elangabini esha bese vutha nje naye khona lapha ke kuyona imoto ngaphakathi kwase kuba khona leso sandla ke esiba nesibindi umfowethu loyo ogama lakhe ke uNkosikhona ukuthuvele wayibhunyela ngamanzi wase eqonda ngqo kuyona ke imoto ivutha khona injalo wakhipha ke lo mnikazi ke wayo emotweni wase phuthunyiswa ke esibedlela. Ngofisa ke bafowethu ke ukuthi ke nabanye babe nazo lezo ibindi ekuthenini bakwazi ukusiza abantu especially noma ikuphi nje ngani zakwethu. Okubalekile futhi kwesinye isikhathi ukuphatha ke ama extinguisher ama fire extinguisher in case of mhlambe ke izimo ke efana nalezi. Anyways you can comment on the section down below mhlambe ke ukuthi iziphi ezinye izinto ezibalekile ukuthi ke mhlambe ke ugweme ke into ethi ke ilidela ke kuyingozi emotweni noma ke ukuthi ke mhlambe imoto mayise isha kanje mhlambe izinto ke ezingakusiza kalula ukuthi ke ukwazi ukusinda ke kuleyo ngozi leyo noma kuleyo nto leyo noma kulowo mlilo loyo usuqubukile emotweni. Anyways do comment in the section down below. Don't forget to like this video. Danko.